iBhayibheli wehla uNkulunkulu. Oh yes. Uwehla kuphi? Wehla endaweni eyakhiwe eJamela. Wehla kuphi? Wehla eGrace eseJamela. Wehliswa yini? Wehliswa imthandazo. Labantwana bakaNkulunkulu. Oh hallelujah. Bona othe umthandazo unamandla. Hallelujah. Emthandazweni sinegunya lokufana. Oh hallelujah. Emthandazweni sinegunya lokuvula. Lokuvula. Oh hallelujah. Ngamanye amagama, the house of the Lord must be the house of prayer. Oh hallelujah. Uma umthandazo ungekho ethempelini, Hey Nkosi yami. Onakele. abantu bangena ney'nkinga baphume nazo. Hallelujah. Because there is no prayer Oh hallelujah. in the house of the Lord. Njengoba hlangene sizokwenza installation Amen. yebandla elithandazayo. Hallelujah. Because we understand the power of prayer. Ongifundela verse 7 to verse 1. uSolomoni eseqedile ukukhuleka kwehla umlilo ezulwini wadla umnikelo wokushiswa nemihlatshelo inkazimulo kaJehova yagcwalisa indlu Eqedile ukukhuleka umlilo kaNkulunkulu wehla. Mawusuwehlile lithi kwehla nenkazimulo. Oh hallelujah. Yagcwalisa ithempeli. Yebo. Kwehla uNkulunkulu uqobo lwakhe. Njalo. Ngoba indawo isiyamvumela ukuthi labazalwane baseJamela when they come to this place bazothandaza. Hallelujah. Bazofuna uNkulunkulu. Hallelujah. This is the place bazalwane. Nansi vision yebandla. This is the place where people can come to worship the Lord. Akuyona indawo yokuthi uzokwenza izinto zakho. Indawo yomthandazo. Hallelujah. Eyomthandazo. Hallelujah. This is the place of prayer. Hallelujah. This is the place of worship. Amen. Uma esehlile vilakazi ngikubingelele usekhoneni. Zoyithola kanjani uhlele khona? Aya. Uyithola kanjani uhlele khona? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma ufunda lapha majola ku verse 15 engicabanga ukuthi it's the scripture theme of this prayer. uNkulunkulu mayisehlile ngenkazimulo yakhe wangathula. Wathi kuSolomoni, uyabona ke Solomon, I'm giving you an assurance ukuthi Yebo. ngoba lendlu sengiufumene umthandazo kuwo. Amen. Ngicela ke wazi from this day uthi ku14 makwenzeka lingani, makwenzeka amasimu enu ashiwe isikhonyana, Amen. makwenzeka eJamela nihlaselwe igebengu, makwenzeka emtheleni kube nabantu abayikhuluma kabi. Jesus. Yiphakamisile iGrace. Oh hallelujah. It is the place of prayer. Oh hallelujah. Uma abantu bami Yebo. ababizwa ngegama Oh lami hallelujah. beseGrace Oh bazoyithoba, hallelujah. bafuna ubuso bami, Oh noma Jesus. ngayimuphi umthandazo Oh hallelujah. abawenzayo Yebo. ngizowuzwa. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Noma ngayimuphi umthandazo Ngizozwa. ngizowuzwa. Oh hallelujah. Uthi ku15 indlebe yami isizovuleka manje.
Hallelujah. Ivulwa yini indlebe? Ivulwa ukuthi uhlobo lwabantu abeza in the house of the Lord bese ukuzokwenza injongo hallelujah. yethempeli. Jesus. Hallelujah. Hey, Nkulunkulu. Wonke umuntu ongena lapha uma enza injongo yale thempeli Hallelujah. ngeke uNkulunkulu engehla. Amen. Uma ufunda uMateyu chapter 21 sengiqedile wena. Cela ungifundela ngokuthi ngathi lento yakwaThabet ungifundela mina. Oshumayelayo uThabet, ofundayo uThabet. Awu. Bapho khondlo kanti. Bapho ye. Ngofundela mama. Matthew 21 Amen. sifunde u11 to 14. Amen. Iziqoqo zathi lo ungumprofeti uJesu waseNazaretha laseGalile. uJesu wayesengena ethempelini waqosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini. Wagumbuqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wathi kubo, kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka, kepha nina niyenza umhume wabaphangi. Kwase kufika kuyizimpuputhe nezinyonga ethempelini waziphulukisa. Hayi lena ke ngicela mfundisi uNeli ukuyikhuluma ngingayivutheli ngoba lena isingeyebandla sisiza ibandla ngempela. Uma ibandla baba umprofeti sike salivumela la ngastika kwinjongo yokwakhiwa kwalo, kuningi ibandla elizolahlekelwa yikho. One, we will lose the visitation of God. Sizolahlekelwa ubukhona bukaNkulunkulu. Hallelujah. We will lose the value of God's glory. uJesu ufika ebandleni la in the temple eJerusalem. Ufika abantu bayadayisa kuphi? Tempeli. Bayadayisa abantu kuphi? Kukhona abathengayo, kukhona abanemali. Ubambe kahle. Kukhona abanemali, kukhona abaphethe izinto ezimnandi edingwa yilabo abanemali. Lona onemali angene ethempelini. Akakhuleki, akathi ungcwele. Maklatshelelwa wenza izinto zakhe kunento angayenzi. Into kuphela ekhona ukuthi ulinde kube khona othi hawu nakho 20 rand ethatha imali yakhe without involving God in the place of God. Uphethe imali endlini kaNkulunkulu, imali ongayitholanga kaNkulunkulu, uthenga izinto endlini kaNkulunkulu edayiswa ngabantu abangenabudlelwano noNkulunkulu. Nihwebelane in the place of God without God's involvement. Hallelujah. Indlu eyakhe kodwa niyadayisa ningammemanga endlini yakhe. Amen. Lethi iBhayibheli uma efika uJesu mamziki lethi nenzani la manyala manje wena kanti lendlu ngathi indlu yani le angisho ukuthi indlu yomthandazo lo nenzani manje lidayiselelana la inkozweni nenzani la inkozweni mfowethu nenzani enkozweni sengibuza wena phela kanti nenzani la inkozweni sisikhandla ngoba kanti nenzani la inkozweni ngoba phela this is the place of prayer. Usazothandaza wena ngoba wenze lokho okwenzayo.
Hallelujah. usazodumisa ini wena